Dr. Judge, udume ngani? ngokuqola abantu ngibashaya ikhanda ngibascam. Ngobani? Abantu suke befuna ukuzothwala. Khuluma ukuthi usuke wenze njani? Chazela abantu bafika ke emashiya imali ahamba umsebenzi ungenzeke. Kubeka phela chaza. Ngangena kakhulu emakhemist ababomyeza kaGhost bengisenza ama products akhe egama lakhe lapha. Ya, kubeka. Ileyo nto leyo ekade yenzeka. Imalini osuyenzile ngayo yonke into oyenzayo. Umuntu umefika kuwena umskema malini? Kudepende ukuthi usuke edingani. Ibasho bonke phela uyazazi imali zabo. Umuntu ungafuni ngikhumbulisa bonke lobo abalethe solo sami. Isigubhu ngiyamnika ngo5. 5,000. Umunye usuke efuna isithwalo ngiyamnika ngo8,000. Kodwa sithwala into engekho. Suke abaphumeleli. Ake abaphumeleli. Ngoba uyabaskema ngithi. Isho phela. Khuluma beqiniso. Kuba ngikhuluma uhlalaphi? Ngitholakala eThekwini eMlasi. Usebenza noba? Ubaba uDlamini. Nisebenzela ukudicela igama lami. Besebenza yebo. Nisebenza ukwenzani isho? Dicelela amagama abantu phansi. Baphi oba abantu bakudicela phansi basha amagama. Intatheli ezake zashutha ubaba umyezi chemist esake sangena kuyona. Abantu abafika esigodlweni ababuya kimi. Kubeka baningi phela. Ngeke ukuthi baba u3. Kubeka. Nabanye abake basondelana nami. Bakade kwesemqoka ibona labadengi babala. Imalini oyithatha kubona? Umuntu mezele ukuthwalela ngesigubhu kuba u5,000, umuntu mezele ukuthwala ngesithwalo kuba u3. Kuba u8. Lama e-wallet la aqwela emafoni afuqela ifonini nawoba suke kwabantu. Abantu abanjani? Suke bekhokha. Bekhokhela ini? Kade befika esigodlweni angithi ucash umuntu kwashaya icard limit. Ema uzozube nesigodlo wathwasa yini wena? Cha ngithwasanga mina. Pho manje indaba uthi uthwasile uzenza isangoma uthwalisa abantu uthi ungathwasanga. Khuluma phela. Yebo yini? Bekumsebenzi bengwenza. Umsebenzi wena kunothando obheka umsebenzi nemngaka? Na 19. Na 19. Yeah. Nothando obheka umsebenzi noma ufuna umsebenzi endaweni ubona ukuthi ngcono wena uzibize ngesangoma. Ubona ku right lokho? Akufuneki lokho. Iphandle lezohlezi iqona nentambo ehlezi iqoko uyithatha. Iphandle engayifaka le la engakuswe ngakhuphula khona amandla ukuze ngikwazi ukwenza lo msebenzi la. Imake njengoba wena sengikubambile mina unamandla wena. Anginawo sesiphelile isikhathi. Sesiphelile isikhathi. Kuba isikhathi besa on bungabu namandla. Wena namandla adlula wami wena. Okhulumayo yilo waziwayo ngoba uDr. Judge inyanga. Mina njengoba ngilana ngibanjiwe ngawo umsebenzi wami lo bengwenza. Muphi umsebenzi obuwenza? Umsebenzi lo woqola abantu scam abantu bebefika ukuthi mhlawumbe umuntu ufuna ukuthwala mhlawumbe athi ufuna isigubhu ngisenza ngo5,000 bese uthi mayifuna isithwalo ngisenza ngo8 abantu bala yonke abantu bemedia obenze ilima babale bonke balana wonke amaphepha xoxolana imfeka waka Umlazi Times ixolise kakhulu ku Kings Zoso News no Black Life TV kwadade bengishutha bethengelekini xolise ku Intokozo FM kakhulu ixolise la kubantu abade befike kimi uthi King Zozo anginayo inamba yakhe ngabuyeza la manje King Zozo nalo mshelo oshama lokhu njanalo angithola inamba ya King Zozo angithola inamba ya King Zozo ngifonela uKing Zozo umthetho akazokurecord uzoba live la